lapha ekhaya egcekeni siwumndeni nje. Sibike wakhona ngisho neziphuzo-ke beziye zabakhona. Ngosiwe inyama sijabulela umndeni uhlangene. Shuthi ngiyabona ukuthi ngeke ngaya kakhulu eziphuzweni. Yebo. Kodwa phela uvela usekhaya. Yebo, usekhaya ukhululekile uyazi ukuthi vela ayikho into ezawenzakala. Yebo, ngokukhululeka. So shuthi ngaya ngaze ngagcina ngitipa ngilala ngingazizwanga. Oh, wa blackout. La blackout yebo. Yebo. So ngibhalele kaJabula uJule nginenkinga lana. Shuthi ngathola ukuthi ingane kamalume wami, umzala wami waye wathola ichance ngalelo langa. Hawu. Yebo. Wathola ichance wenzani? Shuthi wathi kubona uyangithatha ungihambisa endlini yami engilala kuyona, ikamera lami. Kanti uzofike lapha naye ayingene engubeni azenzele. Umza wakho akahlukene nobhuti wakho. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ubhuti wakho ulale nawe. Yebo, injalo. Laba suke hamba nabo abangani bakhe bayabheda. Yabo. Uyena owaziyo ukuthi yena walala nobani ngalola suku akaye kungigulela. Angalinga ngisanganele nje ekhanda. Ngihlezi ngimkhuza ngalento yakhe. Nakho-ke kuyaphika. Kanti wena baningi abantu ohlezi ulala nabo wena. Kahle kusho wena. Kuvela ukuthi awunaphuthi le ndaweni. Le ndaweni. Yeah. Almost ngisho ukuthi 80% abafana bayamazwa. 80% abafana bayamazwa. Ngikhulelwe-ke. Yabo manje. Ngikhulelwe futhi lo daba ke manje. Usukela mina cause manje uyabona ukuthi ngiyahlanganisa. Mina la yabo la ekhaya bhuti. Nginokuthi mangifika mina la ekhaya. Angani noma ngithathiso wani noma bangithathiso komuntu ongaphili. Angazi. Kwenye inkathi nginga ukuthi ngithi ngiyafika mhlambe ngithi ngizothatha ukudla. Awunawo amahloni. Bavela bacisha ugesi. Sothi ugesi ubu on. Bavela bacisha ugesi. Yabo. Uyawuthenga yini lo gesi? Uyawuthenga yini lo gesi? Unenkinga nami noma usezama ukumpenda. Uphanta endlini yakho. Lokuphanta endlini yakho. Wena ngisho nucishelana ugesi. Uyawuthenga yini lo gesi na ngoba make sebenzile neholile lo mali leyo uyithengela yena izinto ayidlele yedwa. Uyazwa? Ngithi uyamuzwa. Ukhuluma nje into engekho, total into engekho. Musu ungigulela wemzalo. Angikhuze nje lapho ngoba manje ngilethela abantu uzokhuluma into engekho. Lento oyikhulumayo awunayo ubufakazi bayo. Nginabo ubufakazi bayo. Buphi ubufakazi bayo? Nginabo ubufakazi bayo. Nginabo. Wena ukhulelwe nje ubufakazi. Hayi. Abo kwanye yabona ukukhulelwa komuntu 9 months ubufakazi lobo ophelele bokuthi nje uyocansini. Webhuti. Kwayena kamazi umuntu alalena. Yaxolisa nje kusho kabi. Ukusho kanjalo kodwa yena akamazi umuntu alalena. Bonke abantu basho bathi wena wangiyalisa endlini. Uyabo. Cause manje kwayinami ngingambopha lento ayishoyo. Cause manje uyangibhedela. Ngathi wena uzoboshwa. Mina bona mzala, yabona mina mzala. Uzokushapha ngabo labantu. Wena yona nje tenzuswengela. Musana uzobeka isandla. Mase ngikubeka isandla kuzoba kuhle. Nawe ufanele ulale naye. Uyabona bhuti. Lo cause manje mina uyangicasula. Uyabo. Ngiyacaswa ngempela. Cause lento aloke eyisho. Hayi lento aloke eyisho ukhuluma into engekho. Mina ngihlanye la ekhanda mina. La ekhanda mina ngihlanye. Shaya uzoboshwa wena uyoboshwa. Usana ucabanga. Mina ngibuza wena Friday no Friday la endaweni ungahamba ubuze nomba. Friday no Friday uzomfica emathaveni. Kungcono ngoba emathaveni athathwa abafana bamholi. Abafana bamthatha abafana bahambe nabo ulala naye. Maye ukuthi uholwe emathaveni lokho kunika nami advantage ukuthi nawe no nginika khuluma ngibhedele lento oyikhulumayo angiyenzanga ngokuqala lokho. Wena uzwa ngabantu bethi ngakuthatha ngokulalisa. Wezwa ngabantu bethi ngakuthatha ngokulalisa. Ayizwa lona. Kwenzakalani? Wena usuyibona unepower ukubiza labantu lapha. Uyibona usunamandla uze ngala. Ngoba izinto kodwa nginika ithuba sithi cha khuluma naye ngifuna sonke abo manje uyangicasula into ekhuluma ngicela uze la. Ngokhuluma naye uyakuzwa. Wemzala uyenzelani into yenzayo? Into ezosombulula yonke lento futhi izinto engangiyigqokelela lala leliya zisakhona ngayithatha ngayibeka ecaleni. Into engizoyenza ngizombophisa enze ba uzoqaqeka la ikhanda lakho. Uzoqaqeka yena ikhanda. Mana nje iso lakhe nje hayi nguphi akakwenza mhlawumbe ukwenza kuwena ke nje ugcwalisele ukuthi ingempela ukuthi uyena iso lakhe indlela beke ngibheka ngayo ukakulunguze mhlawumbe akhulume nani ngokuthi ngishintshe indlela yokugqoka ngishintshe indlela yokugqoka kanjani ukuhlangana naphi ngomzimba wami ngoba umzala wami mina ngingamenzani ke lo mboqo
siqale nje uzomxolela angeke yini ngize ngimxolele uzongibopha ngizokubopha uzobhadla ejele wena Ubophe mina. uzobhadla ejele indaba mina ngingabopheli indaba mina Hlala ngingabopheli phansi sizokhuluma yini ngingabopheli ukuthi ngiyakushaya ufuna ungishayela mina nishaya yini ngingabopheli ukuthi Shaya, ngiyakushaya shaya, because manje shaya. ngiboshela into engiyaziyo shaya awushayi ngani awushayi mfethu ngani sizokhuluma la susa labantu bonke sizokhuluma la basuse labantu muso ukumlwisa umuntu esifazane nje okokuqala ukhulu into engekho lo uhambe uyolala nawo amadoda ami ngisuke ngiwaqomile wangireyiphi wangidlwengula njengaye yebo wangidlwengula Nakuthiwa wangitshontsha wangidlwengula wena bona ke bhuti mina lento ayikhuluma akanayo ishow ne-round eyodwa ama-round cishe wangibulala hey webhuti lento ayisho into engekho lo emathaveni uthi kuyalalwa nemathaveni ethaveni lapha uzophindelela ama-round kusisi wakho yena ethaveni bafike bamthathe ngokuthi bazomphuzisa obhi hayi ukuthi balala ethaveni but bamthathe ethaveni khanje kuyolalwa naye endlini ukuthi bamthengelela ubobhiya labo mase bayangihola bathina ungayilokothi nje lonto leyo uyikhuluma washo ukuthini nakho-ke ngathi seliyabhuluka-ke manje wathi ungayilokothi nje lonto leyo uyikhulume nje ungangisanganeli ungayilokothi ubaba ukwayizwa leyo nto leyo uyosangana kabi ongivalelani ukuthi ngiyikhulume leyo nto leyo kanti awazi lutho yazi why ngangimvala ukuthi angayikhulumi lento le because manje ukhuluma into engekho ikhona yingakho wena uthi ngiyamtshela ukuthi ungazi nje lokhu uyisaphala mase kuthiwa yakubaba ubaba ngiyazi mina unama-favors kakhulu angamfeva lo agcine esemkholo ukuthi mina ngiyenzile leyo nto yabo leyo nto kanti wena ubaba wakho ukwazi unjani edala ukuthi ubaba wakho asayivela ukwazi unjani mina ubaba ngi-right kuyena asinankinga nobaba siyatholana futhi kahle yabo inkinga akafuni